ufanelwe wena ufanelwe bayethe
Father, you said every knee shall bow and every tongue confess to say you are Jehovah. Take control and reign again in this place in the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Siyabonga abawethu namandla. Siyabonga dala wensuku. Thatha udumo nakulobo busuku banamhlanje. Egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Asimbingelele bazalwane ebusuku egameni likaJesu. Siyambingelela egameni likaJesu. Awu bazalwane bengibingelela egameni leNkosi. Praise the Lord, praise the Lord. Sithathele lithuba siqale sibingelele abomakhelwane egameni likaJesu. Amen. Ngihlezi phansi ngizama ukudosa iAriel kamoya. I'm one person bazalwane, especially uma kuze entweni zikaNkuluNkulu. Ngiye ngizame ukuthi ngibaba umdlalo. Ngingene egumbini likamoya. Manje ngizawenza enye into engazuthi ukuhluka. Siyezweni baza ngizoshumayela only few minutes then we are done. I was listening to the Spirit of the Lord and God said I must pray for the sick right now before siyezweni. You see sometimes uyakhuluma uNkulunkulu. He's a person and we need to listen when he speaks. Ngicela ukuthandazela abangekho well emzimbeni bazalwane. I know you are here. Mangabu ake ngithi nje ogulayo ngicela uzela ngapha phakama la ukhona khona. If you are not well, don't hesitate. God is here. See, God is going to heal you now. The name of Jesus. That's what the Spirit of the Lord says I must do. Hallelujah. So thandaza. Uma iBhayibheli lithi ngemivimbo saphiliswa. Hayi ukuthi siyaphiliswa, saphiliswa. Saphiliswa. Ebazalwane, saphiliswa. Saphiliswa. Anginankinga, anginandaba ukuthi uzwani manje, but I want to tell you something. You are healed in the name of Jesus. The devil is a liar, the sickness is a liar. The pain that you feel now is a temporary pain. Wena indaba yakho yaqedwe eCalvary. The day when Jesus was crucified on Calvary, that is where you received the total deliverance. From that day till now. So it is a lie from the devil to say you are sick. You are not sick, you are healed. You were healed in Jesus' name. Uma iBhayibheli bazalwane lithi asikho isikhali esiloliwe siyophumelela kwabangcwele. Lisho njalo. So I'm here to declare nokunitshela ukuthi you are well, you are healed. So what I'm going to do now is to fulfill what God has done. Into okufanele uyenze wena manje is to have faith in God. Have faith, have kholwa ukuthi uphilile, kholwa. Ungayi ngepain, kholwa. Uyizwa ipain, kholwa. Kholwa ukuthi you are healed. Have faith in God.
the name of Jesus. Listen. This is the last time you torment this body. Evil spirit. In the name of Jesus. I command you, all of you, to leave right now. All of you. This is the temple of the living God. You are not supposed to be here. As from today, I cast you out in the name of Jesus. Holy Spirit, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Spirit, in the name of Jesus, you are free. You are free. You are free right now in Jesus' name. I pray for restoration to take place in your life now in the name of Jesus. Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you. Siyabonga baba wethu onamandla onke. uNkulunkulu wena wedwa dalile izulu wadala umhlaba. Uyaphila, usazophila. Siyabonga ukuthi ukhululiwe ngamandla engazi lika Jesu Kristu inkosi. You are free. I'm aware with this life. See life, I'm aware. Amen. Namazulu now alive. Jongoba si live. And Koskon, I'm sorry. Oh.
Amen. Ngishilo bazalwane ngathi ngihlushwa ilento kaNkuluNkulu la kimi nami angizenzi. Uma ngithunywa kumele ngenze baba omdlalo. uNkulunkulu makathi yenza lento manje kufanele ngiyenze ngahesitate. Ngoba mangayenzi kulimala mina. Amen. So ni right bazalwane? Amen. Ni right? Amen. Ke ngibone izandla. Sabathi mina sengifuna ukuhamba mfundisi. Okay, bazalwane, here is a thing. Angazi uguess kwenzakala. Here is a thing. Here is a thing, bazalwane. I'm aware ukuthi according to our plan, bese ingozidala ngo6 until ngo9 because of ama live and amen nako konke lo. Hallelujah. And ngiyazi ukuthi abanye vele uyabona mosi siyafuna cross over wona sanje siyabona. Hallelujah. Of which it's a good thing, bazalwane. It's a good thing. uNkulunkulu uzosiza next time. Siyenze ukuthi sisize si cross. Amen. Nethi sishaya ukuthi ngalo 12 uyabona kube sisendaweni equiet. Manje iloshi lethu liyaphithizela man. And okunye bese kwenza ukuthi into yethu ingasabi right. Ne concentration iyalahleka. Because mase kubona umsindo ngaphandle ama cricket nako konke people don't concentrate. Noma ngabe uyathandaza but iya affecteka I concentration. Amen. Now because of that reason siyabona ukuthi no asiyenzeni ibe short. Amen. And hallelujah. Na ne transport ke bazalwane siyazi ukuthi abanye basuka kudanyana so must also consider it. Nayi ke into yami bazalwane engifuna ukuyisho to all of you or to all of us. Baba Mdlalo, we are already in 2026. Amen usekhona yini? Ngithini? Aseko 2025. First ngale. So we are here to celebrate the crossover that God has already done in our lives. Abathi sisafuna cross over siyabazwela thina seko 2022 sesingale by faith in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Because our God is always ahead of time. uNkulunkulu bazalwana akasebenzisi lesikhathi sethu. Uyazi ukuthi ngokaNkulunkulu manje what time is it? Sesiyaphuma bazalwana. What time is it manje? 10 to 10. Uma ungacheka iwashi likaNkulunkulu. Iwashi likaNkulunkulu. Lisitshela esinye isikhathi. It's not lesikhathi lesi. Ingakho athi ezami izindlela are majestic higher than our ways. Ukwenza kwakho akufani nokwenza kwethu bazalwane. Amen. Hallelujah. So isystem kaNkulunkulu ihlukile. Isystem kaNkulunkulu ayifani nokucabanga kwethu nokwenza kwethu. Ihlukile. Amen. That is why sometimes uma uNkulunkulu enza izinto we tend to we get confused because izindlela zakhe vele ziphakeme. Amen. So ke siyambonga kakhulu bazalwane ukuthi sekasiwezile sesingaphesheya. Hallelujah. Sesikuphi? Sesingaphesheya already. So esikwenzayo manje is to celebrate a crossover. We are celebrating ukuthi sesingale. That is why we are here. We are not here to cross over, but we are here to celebrate what God has already done. I don't know whether you get what I'm saying. I'm speaking a heavenly language and a spiritual language. Amen. Please understand what I'm saying. Tina esikholwayo lithi iBhayibheli in the book of Jeremiah. Uthi uNkulunkulu kuJeremiah, listen, Jeremiah, I knew you before you were born. And ngesikhathi uzalwa mina uNkulunkulu already sengazi umprofeti. Abazali bakho abazilutho, abazali bakho basalindela umntwana. Mina ngithi no, hallelujah, hallelujah bazalwane. uNkulunkulu uthi kubazali baka Jeremiah, lalelani, lo muntu enimlindele mina sengiyamazi. Hallelujah. So ngamanye amagama uNkulunkulu angakazalwa uJeremiah sekayamazi mamguqazi. And uthi ngize ngam ordainer
ngamgoba ukuthi abe kumprofeti angakazalwa. Ngesikhathi ezalwa uJeremiah, uNkulunkulu usegqwalisa into ayikhulumile kubazali bakhe engakazalwa. So ngizothi ke bazalwane, njengoba sila understand, njengoba sila asikho la ukuzo cross over, sila ukuzo celebrate I cross over, ukuzobonga ukuthi sesingaphesheya, sizobonga lokho. Amen, hallelujah. Ingakho asikhulumi ilanguage ethi I wonder, no wonder, or we wonder ukuthi umnyaka ka2026 usiphathelene. Asikhulumi kanjalo thina, sitshela umnyaka ka2026 ukuthi this is what we have for you wena mnyaka. Hallelujah. Why isikhulume kanjalo bazalwane? Ngoba singale konyaka. So njengoba singale konyaka sitshela unyaka ukuthi thina sikuphathele ini, hayi ukuthi wona usiphathele ini ngoba sesingaphesheya. Niyangizwa ukuthi abangcwele? Hallelujah. Ingakho mina ngithi uma ngabe awusebenzi manje 2025, sibone usebenza ku2026 ngoba uNkulunkulu akabona umuntu ongasebenzi manje kuwe, kodwa ubona umuntu already usekasebenza. So wena capture bamba lokho uNkulunkulu akubonayo ngempilo yakho. You are not what you think, you are what God says. Samba sonke bazalwane. Hallelujah. So uma ngabe bowugula u2025, labantu engibathandazele la bese ngenza fulfillment ye healing, bengaqala ukubathandazela kodwa uNkulunkulu sekabaphilisi the minute ngesikhathi uphakama esitulweni uNkulunkulu wathi you are healed. Ngesikhathi sikuthandazela la sengigcwalisa into uNkulunkulu esekayenzile already. Awukali ukuphila ngesikhathi sikuthandazela kodwa uphila ngesikhathi ukholwa ukuthi uma ngasukuma ngiye kuye ngithandazelwe ngiyazi ukuthi ngizophiliswa. Uphile ngaleso sikhathi. Uzala phambili nje akusenze umuntu ogulayo kodwa kuza abantu esebaphilisiwe already by faith. That is why the Bible says in the book of Hebrews, faith is the assurance of the things hoped for. Ingakabambeki sesinayo, isakhulunywa sesinayo, singakangeni kulonyaka ozayo sesingaphakathi. Hallelujah. So asidideki njengabantu abangazi, asidideki njengabantu abangakholwa. Yazi mina bazalwana angisekho la, sengingale ku22, sengiJanuary already. Angikwazi wona ukuthi ukuphi. Mina sengingale mina ku2026. Amen. Praise the Lord, because we are ahead of time. So we are celebrating ukuthi baba siyabonga. Siyabonga ukuthi angisho siyabonga, sizobonga la. Sizobonga ukuthi usigcinele futhi wasiwezela ngaphesheya. So that is why we are here. That is my understanding. Amen. Praise the Lord. Ake sifunde nale verse phasana bese siyathandaza. Joshua chapter number 3. Joshua chapter number 3. Maybe funda verse 15 wehle nayo to the last verse. Chapter number 3 verse 15. Now we know the story of the Israelites when they were to cross the river Jordan. Amen. And the journey from Egypt to the promised land, it had so many things. Hallelujah. In the course. Hallelujah. And that was a journey. So from January to December, it's a journey. You have been through a lot. You have encountered a lot from January to this far. Okunye kube kuhle, okunye kube buhlungu. Hallelujah. Sikhuluma ngezinto ezenzeke empilweni yakho from January to this far. Kube khona izinto ezibhlungu ezikwehlelayo. Kuba khona futhi nezinto ezinhle ezikwehlelayo. So yonke lento yenza yakha ijeni yakho uhambo. Njalo bazalwane uma sikhuluma ngempilo,
Uma sikhuluma ngempilo asikhulumi ngento efanayo every day. But uma sikhuluma ngempilo ingakho kunama season amane in a year. 4 seasons in a year. Kumele kube khona isikhathi sobusika empilweni. Kumele kube khona isikhathi sehlobo empilweni. So wonke lama season abalulekile, whether abhlungu noma awasibhlungu, kodwa okusala kumele enzeke empilweni yakho. And uma kufika isikhathi sobusika abazalwane ngeke fast forward kube sehlobo ubekezelela isikhathi sobusika size sidlule. Uma kufika isikhathi sokushisa ehlobo ubekezelela isikhathi sokushisa size senze njani? Size sidlule. Futhi awikhetheli ukuthi ufuna ukuphila ebusika wena noma ufuna ukuphila ehlobo, ngoba le inkathi eziwu4 namasizini awu4 abekwe uNkulunkulu for a reason. Ukuthi wena kumele udlule kuwo. So impilo bazalwane injalo, impilo injalo, impilo ifana nohambo. Hallelujah. So we are here to say, Father, we thank you. We give you glory of what we have done. From January to this far, we say, Ebenezer. In all the circumstances, in all the things that we encountered during the course of the year, we say, thank you, Lord, and Ebenezer. That is what we are here for, to celebrate and nokuthi baba siyabonga kuzo zonke lezi zinto ezibhlungu esidlule kuzo nakuzo zonke lezi zinto ezinhle esidlule kuzo, but isizosho ngasulinye ebusuku ukuthi siyabonga. Asibonge ngoba kuhambe kahle, asibonge ngoba ngahambanga kahle, but isizobonga ukuthi usesenguNkulunkulu. Ebazalwane asizubonga impilo la, sizobonga ukuthi usesenguNkulunkulu. Ngoba uma sibonga ubuNkulunkulu bakhe, impilo zethu zifihliwe lapho, impilo zethu zilapho. So uma sizobonga uthi inkosi sibonga ukuthi usemile njalo, senza ukuthi ukuphila kwethu kuqhubeke phambili, kube prolonged. Hallelujah. So uIsrael ngesikhathi aphuma eGibhithe, uNkulunkulu wakhuluma izwi babomdlalo wathi, there is a land I've prepared. I have a land, and this land is a land that is full of milk and honey. But God did not tell them the circumstances and the challenges that they will come across before they get into the land. Zangabache. Wabatshela nje ukuthi linochu futhi linani. But in between there is a lot. In between kukhona izinto abazodlula kuzo uIsrael, and there were times labathi khona no man sengazuthi kwenzeke imistake la, why can't we go back to Egypt? But noma kunjalo izwi limile ukuthi kunezwe enbekelwe lona. Ebunzimene nibhekana nabo kunezwe enibekene lona, kunezwe basana esibekelwe lona. Yayiwa emphelandaba. Hallelujah. Praise the Lord. Awucheck umakhelwane ukuthi say right kodwa makhe. Awusifundele osatholile bazalwane quickly chapter number 15. The book of Joshua chapter number 3 verse 15. Sorry. Chapter number 3 verse 15. Ubani usiphathele ngesizulu. Nalapho abathwala umphongolo sebefikile eJordani, izinyawo zabapristi Ithi ke iBhayibheli bazalwane nalapho abathwala umphongolo bese lithi izinyawo, ngoba inyawo zethu bazalwane kumele zigcwale ugobo. Inyawo
inyawo zethu zimele zigcwale inkazimulo kaJehova. Lapha enyaweni lithi iBhayibheli abapriest abaphethe umphongolo zathi uma ifika emfuleni iJordan inyawo hallelujah inyawo zabapriest ikhona into ekhona lapha enyaweni ikhona into abahambi bodwa laba bantu bahamba noNkulunkulu bahamba nenkazimulo kaJehova enyaweni zabo. Ebazalwane sonke nje kuba sila size ngeinyawo angisho size ngani yekela imoto khohlwa imoto noma ngabe uze ngemoto but uze ngeinyawo bongeke uyidrive imoto ungana inyawo. Hallelujah. Size ngani ngeinyawo lithi ke iBhayibheli abapriest abaphethe umphongolo uma bafika kuJordan inyawo zabo zathi uma ithinta the edge of the water kwenzakalani mama? Izinyawo zabapristi abathwala umphongolo ziqwilile onqenqemeni lwamanzi aseJordani eligcwele phezu kwalo lonke ugu lwalo izinsuku zonke zokuvuna. Ayesema amanzi avela ngenhla. Ayesema amanzi enza njani basalwana? Abangenanga bona entirely in the water but inyawo zabo zathi uma ingene emanzini bazalwana. Hallelujah. Amanzi respond, amanzi understand uthi labantu abangenile bahamba nalomdali. Labantu lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uJesu wayemi phezu kwamanzi wakhuluma noPeter. Hallelujah. Wayemi kuBasalwana phezu kwamanzi wayesethi kuPeter yenza njalo Peter. uPeter uthi uma kunguwe Nkosi isho kuba ngize kuwe ngihambe phezu kwamanzi. Lithi iBhayibheli uPeter ngokuzwa izwi likaJehova wakholwa izwi likaJehova ngoba kumele ukholwe izwi likaJehova. Uthi uma uthatha isinyathelo sokukholwa uhambe ngokukholwa. Uma uhamba ngokukholwa konke okungenzeki uyenzeka. Hallelujah. Inyawo zabapriest. Ebazalwane angazi uJordan bani obhekene nalo. Angazi ukuthi and lithi iBhayibheli uIsrael wafika eJordan ngesikhathi umfula ugcwele. Angisho bazalwane the river was overflowing. Ngamanye amagama kwaba sengazuthi gogo makwakho ayikho indlela la. Kodwa ngizothi mina kuwe sisawela unyawo ngombe sisa cross over njengoba ngithi sizo celebrate. Nizothi mina kuwe zonke izinto ezikhulekelayo uNkulunkulu sekayifezile. Yonke into bowunayo for 2025 uNkulunkulu sekanayo for wena 2026 prophetically so asikhulume ngento onganayo sikhuluma ngento nayo. Lento ibona phambi kwakho ingakwenza ushintshe umthandazo. Lento ibona phambi kwakho ingakwenza ushintshe indlela yokuhamba. Hamba ngaleyo ndlela noma bonakala ngazuthi ayikho ikhona indlela la ingekho khona. Lithi iBhayibheli amanzi ukufula the river was overflowing. But because these people they were walking with God, they had faith. So when they stepped into the water, they stepped by faith. They stepped by faith. Hallelujah. Mina la ngibona abanye uma ngabe if awusebenzi this year, mina ngibona abantu esebasebenza next year. Uma ngabe uyagula bawugula this year, angisabona abantu abagulayo kodwa sengibona abantu abaphilisiwe ngegama likaJesu. So you are not what you think, you are what God says you are.
lento izwa manje idlulile izolo lakho lesimo obhekene naso manje sidlulile. God has already dealt with that situation. Wena okwakho manje walk by faith, ungasayi ukuthi umfula ugcwele. Yebo ngamehlo siyawubona ugcwele kodwa ngokamoya ugcwalanga. Uma sibheka ngamehlo enyama ayikho indlela, kodwa masibheka ngamehlo kamoya ikhona indlela. Hamba ngokukholwa, nyathela ngokukholwa, bheka ngokukholwa. Lento obhekene nayo amandla ayo asaphuliwe. Lesimo obhekene naso amandla aso aphuliwe eCalvary. Walk by faith. The devil is a liar. You are more than a conqueror through Christ Jesus. Uthi nomuhamba tshela basana sizotshela unyaka ka2026 ukuthi uNkulunkulu usenzeleni. Asilindele ukuzotshelwa unyaka ngoba singaphambi konyaka. So we are here to tell the year 2026. Listen, wena nyaka ka2026, this is what we have for you. Because greater is he that is in us than the one that is in the world. Pastor, you are not what you think. You are what God says you are. You are not what people says, but you are what God says you are. So zonke lezinto ezikhathazile 2025 zingwatshiwe. Zingwatshiwe. Wena manje okwakho ukuhamba emhlabathini owomileyo. Hallelujah. Ungangitsheli ngamanzi. Amanzi already asadedile. Ungangitsheli ngomfula overflowayo. Amanzi asatsheliwe already. Uthi wena amanzi maningi ngapha ngapha. Kunabantu abezayo. Labantu abezayo bahamba nenkazimulo. Labantu abezayo bahamba noJehova. Lithi iBhayibheli inyawo zabo zathi bayinyathele emanzini. Kwaba ngazuthi kuba nombani. Inyawo zabo zakhuluma namanzi. Ukuthi sesifikile thina bonyawonhle. Sesifikile thina abadala beyinsuku. Sesifikile thina esasikhona amanzi angakabikho. Sizokutshela ukuthi manje wenzeni wena amanzi. Lithi iBhayibheli babethulile. Kodwa inyawo zabo zakhuluma. Hallelujah. Hapha baphethe umphongolo. Inyawo zabo kunenkazimulo kaJehova lapha enyaweni. Inyawo zabo zigcwele amandla egazi kaJesu. Lithi ke iBhayibheli bathi babafika emfuleni babanyathela amanzi. Amanzi understand the message yenyawo. Kuthi ayikhona siyazazi inyawo kodwa le inyawo lezi ezinyathelela kaze sayibona. Kwaba khona imessage ethunyelwe emanzini ukuthi wena amanzi deda alalela amanzi adeda. Hallelujah. Funda mabasithandazeli bazonsambeni. Ngizothi kuwe indlela seyivela ivuliwe. Indlela seyikhona. Yonke into oyiplane sifuna ukuze ubufakazi opositive next year. But only if you believe. Hallelujah. Ungathi mfundisi kanjani angina driver's license ekhaya ngekho noyedwa onema no. Ungangitsheli ngamanzi. Sikhuluma ukukholwa emanzini. Ikhona indlela emanzini. Singakhulumi language yeJordan. Asikhulume ngendlela ekhona emanzini kumfula uJordan. Asikakhulumi ngamanzi bazalwane. La asikhulumi ngomfula ogcwele. Sikhuluma ngendlela esemfuleni ogcwele. Hallelujah. Hallelujah. Sekwenzekile bazalwane sowunakho ngegama lika Jesu. Nami senakho ngegama lika Jesu. Angaze ebusuku ukuthi Jordan bani obhekene nalo. Sekuyisikhathi eside lokumile. Hallelujah. Ngoba ubona sengazuthi indlela ayikho. Hallelujah. Ngeke sikusole. Vele amehlo akho abona umfula ugcwele.
kodwa namhlanje siyayishintsha lento sayijika ngegama lika Jesu. Awusubona umfula ogcwele, bona indlela emfuleni ogcwele. Haleluya. Lalelani bazalwane, sesikhuleka. iJordan siyibona ngamehlo enyama. Indlela emfuleni iJordan siyibona ngamehlo kamoya. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Yazi njengoba ngimela ngisensa amaJordan la. Amanye alamaJordan obhekene nawo abamba impilo yakho to this far. Amanye alamaJordan esikhuluma ngawo abloke impumelelo yakho. Wena fanele ngabe sowusamwe, but ngenxa yeJordan, ngenxa yeJordan obhekene nayo umile uxakwe iJordan. So ngizothi mina kuwe, ngena kule Jordan, ngena ngokukholwa, amanzi azolalela izwi leinyawo zakho. Ngena. Imagine bazalwane, baphethe umphongolo bayangena. Yabona njengoba bangena babumdlalo, abangeni ngamehlo enyama, bakhipha amehlo enyama, babheka ngamehlo kamoya. Bathi bababheka ngamehlo kamoya babona indlela la ingekho khona, ingakho bangena. Omunye ebengathi no, labantu bayaphila kahle kodwa emakhanda abo. Niwubona umfula ugcwele kangaka, niyangena. Hallelujah. Abasahambi ngokubona, bahamba ngokukholwa. Njengoba bangena abasabona umfula ogcwele, kodwa babona indlela emfuleni. Ingakho bangena. Bangena ngoba kuyangeneka. Ukube kwangangeneki babezoma nomphongolo, kodwa ngoba bahamba namazulu bangena ngoba babona kungeneka. Ingakho lithi iBhayibheli inyawo zabo zathi mayingena phakathi emfuleni. The question is, ungena kanjani emfuleni ogcwele? Uyawubona umfula ogcwele mara uyangena wena. Abanye bangathi no, awuphili kahle ekhaya. Ebazalwane, it is not by sight, but it is by faith. Lithi iBhayibheli bonke abahamba ngokukholwa bayaphumelela. We are not to walk by sight, but we are to walk by faith. Because if we walk by faith, we shall overcome. Hallelujah. Ngithe mina kuwe, have faith in God. Hallelujah. Baphethe umphongolo bayangena. Bangena emfuleni ogcwele. Bayawubona ugcwele kodwa benza njani? Bayangena. Bangeniswa yini? Ukuthi ababona umfula ugcwele, kodwa babona indlela. So bona bahamba endleleni, abasanandaba nomfula ogcwele. Banendaba nendlela abayibonayo. Ngoba njengoba bangena nje kunento abayibonayo, kunendlela abayibonayo la ingekho khona, bona babona indlela. Ngizothi kuwe ebusuku, ngena kuyangeneka. Hallelujah. Ngizothi kuwe ebusuku, ngena indlela ikhona. Ungabheki izinto obhekene nazo, kodwa hamba ngokukholwa. Kuyangeneka. Tshela umakhelwane kuyangeneka makingena. Tshela umakhelwane kuyangeneka, ngena ma. Praise the Lord. Sifundele mama lama verse 2-3 bese siyathandaza. Sikhathi sesisho. Afukuka abangcwabanye kude kakhulu ngase-Adamu, umuzi oseqeleni kweSarethani, lawo ewuka eya ngaselwandle lwase-Araba, ulwandle lukaSawoti, anqamuka impela, abantu basebewela maqondana neJerikho. Abapristi abathwala umphongolo wesivumelwano sikaJehova bema baqina emhlabathini owomileyo phakathi neJordani. Abantu bonke bawela emhlabathini owomileyo, saze sawela
iJordan isizwe sonke saphelela. Iyaphela la. Hallelujah. Now the question is, kwenzakalani sebawelile? Kwenzakalani ngamanzi? Enza njani amanzi? Sebewelile enza njani? Hallelujah. Avaleka kuphi? Ngemva kwabo hayi phambi kwabo. So zonke izinto sowudlule kuzo ungazikhathazi ngazo. Wena sowungaphesheya. Wena ungasabheka amanzi. Bheka indlela. Isike iBhayibheli bazalwane bahambe emhlabathini owomileyo. Bahambe emhlabathini owomileyo. Futhi azange babe nenkinga namanzi abawabona ngapha nangapha. Because they had faith. Hallelujah. Bahambe emhlabathini owomileyo. Ngizothi ke ebusuku bazalwane sisaphuma. Kuyahambeka. Kuyangeneka. Kulo mfulo ogcwele ngalendlela. Kuyangeneka. Kuyahambeka. Kuzo zona le inkinga obhekene nazo. Kuyaphileka. Ikhona indlela. Kulama challenge obhekene nawo. Kuyahambeka. Kuyahambeka. Siphakame sibenge inyawo. Kuyahambeka bazalwane. Angazi ubhekene nani. Angazi uhlobo luni lweJordan obhekene nani. Kodwa ngokutshela ebusuku ukuthi kuyangeneka. Ngena ngokukholwa egameni likaJesu. Ungasabheki, ungasathuswa ngamanzi. Kuyahambeka ngegama likaJesu. Kuyangeneka ngegama likaJesu. Ungesaba. Awuhambi wedwa kodwa make sure uhamba nomphongolo kaJehova. Ithi iBhayibheli bangena bawuphethe umphongolo. Inkinga yakho ufuna ungena wedwa umphongolo ungawuphathanga. Amandla okuwela ngaphesheya aphezulu kwalento abayithwele. Wasilahle isiphambano. Ungayeki ukukholwa. Ungayeki ukuthandaza. Ungayeki. Ngena kule inkinga uphethe umphongolo. Ngena kulama problems uphethe umphongolo. Ungangeni wedwa kodwa ngena nomphongolo kule inkinga obhekene nazo. Ngena nomphongolo kaJehova. Wawushiya umphongolo. Sisaya ku-2026 bazalwane. Restoration. Sikawushiya umphongolo kaJehova. Lento esingene ngayo siyophinda sinqobe ngayo nangaphesheya. Sinqoba ngento esiyithwele. Sinqoba ngento esihamba nayo. Singawushiya umphongolo. Sinqoba ngomphongolo bazalwane. Sinqobile ku-2025. Sisaphila kuze bemanje. Abanye bangcwatshiwe. Abanye bayagula baseyibhedlela. Kwenze njani ngawe? Umphongolo uphethe. Ngawulahle umphongolo. Hamba nomphongolo kaJehova. Nakulonyaka esiya kuwo. Thwala umphongolo kaJehova. Hamba nomphongolo. Ngawulahle, ngawushiya. Masilahle isiphambano. It's not by might nor by power, but it is by the Spirit of the living God. That is why we are still standing. Not because we are able to stand, but because of the ark of God that we are carrying. The ark of God enables us to enter where people can't enter, to pass with where people can't pass. It is because of the ark of God that we are carrying. Bazalwane sizothandaza nakulonyaka ka-25. Mishilo ngathi sesingaphesheya. Umphongolo wethu sesingale ngaphesheya. Hallelujah. Ingakho asana nkinga noku cross over. Ngoba into esihamba nayo
seyivulile indlela. Into esihamba nayo kahle kahle sesizobonga indlela ukuthi baba siyabonga ukuthi sesifikile ngaphesheya ngegama lika Jesu. Thina esikholwayo asinankinga nethuna, asinankinga nokufa, ngoba ukufa kungaphansi kweinyawo zethu, ithuna lingaphansi kweinyawo zethu. Thina sinamandla okutshela ithuna ukuthi wena thuna awukwazi ukungigcina la, kodwa wena thuna ngizokusebenzisa njenge-channel yokuya ekhaya. Sinamandla okukhomanda. Bazalwane, mkhulu lo ongakithi kunalo osezweni. Sivala amehlo sothandaza. Thina sonke siphakamisa izandla. Sibonge nje bazalwane ukuthi baba siyabonga ukuthi sesingaphesheya egameni lika Jesu. Thina sonke ake sithandaze moya ongcwele siyabonga. In the name of Jesus. In the blood of Jesus. Nalibandla lakho nasebusuku baba wethu ongcwele. Sibonga indlela osivulele yona. Sibonga indlela osenzele yona. Asisabona umfula ugcwele, kodwa sesibona indlela emfuleni ogcwele. Uyahambeka ngegama lika Jesu. Kuyangeneka ngegama lika Jesu. In the name of Jesus. Walk by faith. Have faith in God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lithizwi lakho Jehova lempi esibhekene nayo asayophinda siyibone. In the name of Jesus. Sibonga indlela osenzele yona nakulobusuku banamhlanje. Nalibandla lakho Jehova ngegama lika Jesu, ngegama elinamandla. Sibonga ukuthi singaphesheya. Abawethu ongcwele siyabonga. Hamba nathi nakulomnyaka. Hamba nathi Jehova nakulomnyaka. Sithwale indlela yonke ngegama lika Jesu, ngegama elinamandla. Thank you Jesus. Thank you Lord. Bless the Lord. Bless the Holy Ghost. Thank you Jesus. It is done in the name of Jesus. It is done in the name of Jesus. It is done in the name of Jesus. We are happy, we are happy. We are kenega, we are kenega. Kena le kama lika Jesu. Kena le kama lika Jesu. Nakulonyaka na 26. Siyangena ngekama. Siyangena ngekama. In the name of Jesus. Kuyakeleka, kuyakeleka. Ungesabi, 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 ngena. Ungesabi, ungesabi, ungesabi. Ungesabi, kuyangeleka. Kuyangeleka, kuyangeleka. Kuyangeleka, ngegama lika Jesu. Kuyangeleka, kuyangeleka, in the name of Jesus.
Lord. Thank you, Jesus. Ungesabi, ungesabi, ungesabi. Ikhona indlela, ikhona indlela. Ikhona indlela, kuyangeneka ngegama likaJesu. Ungesabi, ngena ngegama likaJesu. We worship you, Holy Spirit. We worship you, Holy Ghost. We worship you. Siyabonga moyo kwele, siyabonga egameni likaJesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Siyabonga, siyabonga. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. The devil is a liar. The devil is a liar. Gena ngegama likaJesu. Kuyahambeka. Kuyahambeka. Ikhona indlela, ikhona indlela. Kuzo le inkinga obhekene nazo ikhona indlela. Kuyaphileka, kuyaphileka. Kuyaphileka ngegama likaJesu. Kuyaphileka, kuyaphileka. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ungazibulali, ungazibulali. Ungazirayithi Lord. Kuyangeneka. Kuyangeneka, kuyangeneka. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bless you, Lord. Bless you, Lord. Bless you, Jesus. Siyabonga moyo ngcwele. Sebangaphesheya. Sebawelile. Sebawelile ngegama likaJesu. Sebawelile ngegama likaJesu. We thank you for what you have done. In the name of Jesus. Praise the Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We worship. Jesus. Bless you, Lord. Bless you, Jesus. Bless you. Bless you, Jesus. Bless you, Jesus. Listen, listen. Listen to what the Spirit of the Lord says. Kunabantu la abazibuza imibuzo ngeimpilo abayiphilayo.
abangakayitholi impendulo kuze manje, here is the answer. Ngena kuyahambeka, kuyaphileka. Noma ngaba unamala usebenzi, kuyangeneka, kuyaphileka. Khona indlela. The name of Jesus. Ungabi nandaba neJordan obhekene nayo. Nqotshiwe ngegama likaJesu. Khona indlela lapho. Ngizothi ebusuku bazalwane sesihlukana. Kuyahambeka. Kuyangeneka. Kuyaphileka. Ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. Shela uNkulunkulu izandla. You may be seated. Hallelujah. I'm done. Mina sengicedile bazalwane. Sengale ku26 angazi wona kuphi. Ingakho noma ngahamba manje angisana nkinga sengwedile already. Hallelujah. Sengale kwe-date. Happy New Year. Asana Happy New Year. Abanye balinde ukuthi baze banjwa u12 kuyima bathi Happy New Year. Mina ngithi kuwe Happy New Year. Happy New Year in the name of Jesus. Bayeke abasaya khona. Bayokuthola phambili uma ngabe bazokufica. Wena sowungale kweJordan. Amen. We thank God bazalwane ngaloko asenzele khona ebusuku. Hallelujah. I think we have come to the end of the service. Amen. Noma besibeke u9 kodwa uNkulunkulu wenzile ukuthi sikuze kufike lesikhathi. Amen. Hallelujah. And again thank you Sandis. Kusibambela uhlelo ngegiye linamandla kangaka. Amen. Hallelujah. So we are very much grateful bazalwane of what God has done. So ungasakhathazeki. Tshela nje unyaka ukuthi wena nyaka avuleka. Sengifikile ngegama likaJesu. Angazi bazalwane Sandisa khona enokusele. Bazalwane bangapi abangana transport la? Abaya kude. Ngenzela ukuthi sibone lo baba umdlalo ukuthi senza njani. Asifuni bazalwane ukuthi mase kuphithizele. Ngiyazi manje sekuyisikhathi sokuthi kuphithizele manje. Asifuni abanye bashaye ngama cricket prudence. Uzofika lapha kwakho so upayine. Asifuni kanjani. Kanti wena sowungale. Uyabona ushaywa abantu abaseze emva kwakho. So manje we don't want it.